Yabona Jamludi mfethu, abantu bengakhuluma into abayithandayo kodwa sikwazi ukuthula izweni lethu lonakala kanjena. Umoya wami ubuhlungu lesimanga ukuthi singasebenzela ukuqhakambisa nokugqugqumezela ukubaluleka kosiko lwempilo nosiko lokuphila nosiko lokuganana. Kwaqhamuka indoda nje osomabhizinisi ibona ukuthi abantu bakwaZulu ziyiphukuphuku kuthatha iy'ngane ey'hlulwa ukucula lapho umaskandi into enokubisi kunuka isithubi lezi zinto okunye kunesidina kwabe kuyofuna udumo lapho gcike ungalitholi noyedwa kanye njengoba ngitshena nje bonke laba abafana kusukela kulolu hlelo oludlule kuze kube lula bona kusineka kuhambe ku-make up iy'ngane zabantu kuyikhohlwa isizwe. Iphi imvakazi siphi isicawu akunamizi kuhlala emkhukhwini ukuthi kufuna iy'thembu kufuna udumo nalaba bakwa-TV bayavuma abantu abasijwayela kabi lobuseleku nalaba bakwa-DSTV abafuna ukuthi babhalele iy'ncwadi ngihamba nje ngiyabaceba esilweni ukuthi labantu babulala isiko. Asikwazi ukusebenza kazi bangaka sifundise iy'ngane ukuthi ziyihloniphe zigcine isiko elingendlela efanele. Kodwa bona bazopromote imikipito bayibiza ngomgano imikipito bayibiza ngey'thembu. Yabona Jamludi mfowethu yabona iyanyanyisa lento. Thina sisho ngey'gcawu, mina nginey'gcawu eziwu-4 mina namabhokisi awu-4 lapha ekhaya elikababa abafazi abangena ngey'nqindi kuyinkabi beqhwisa. Umfazi unelawo. Umfazi kunemizi ashanela kuyamagceke yobaba mkhulu bami. Ngakho-ke mkhuba mina nekunelo umfana wakamseleko esijwayela kabi mayifuna ukuyobhizinisa kwenye indawo hayi la kwaZulu usijwayela kabi okwangempela nje okwangempela. Mina kade ngithule ngiyibuka lento lena yabona ukuyibona imibuzo kaSotobe lapha nokuthi usuke ehuduleka phela ngoba lapho uSotobe wazi kahle ulazi kahle iqiniso ukuthi yini isicawu uyazi ukuthi ukubaleka kokulandela isiko liyini. Kodwa manje uthola ukuthi kunika iyikripti nenkosi yami wathi wawoza Sotobe.